hey ngikhulumile namakhosi mina kusukela ngoJanuary ukuthi bengishone underground beningeke ningibone ngibalekela ngisho abakithi ngoba thanda ukubhala ku social media enemies understand ukuthi kwenzekani no amakholwa hey angangibonanga ukuthi ayilele ngakubo bengidlula khona khuluma nebefundisi uzobona umhlolo because abefundisi bayayizwa amakhosi ayayizwa there is no other time except this one ukushintsha lelizwe libe lento esifunayo asizuxosha umuntu asizukulwa namuntu kodwa ngeke kube khona abantu aba-owner into ecishe ilingane nezwe kube kukhona abantu abangenayo ngisho isicucu la bazohlala khona ngeke beka ngisamahleza uma silwela inkululeko ngiyabonga-ke bafowethu nodadewethu jabula kakhulu ukuba la sizwa ngikhuluphele namhlanje ngikuduzo kwamabhidi khuluphela ngiyindoda umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami webaba umshini wami awulethu umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami webaba awulethu umshini wami awulethu umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami webaba awulethu umshini wami awulethu umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami webaba awulethu umshini wami hayi wena uyangibambezela awulethu umshini wami umshini wami umshini wami webaba awulethu umshini wami umshini wami webaba awulethu umshini wami